Uyazi mina angendaba yakho nepolitiki. Ngaba kuyo kakhulu ngisakhula njengamanje senginake indaba zomuzi wakithi nezindaba zeingane zami. Kodwa lensizwa la ekhuluma la okwenza ukuthi ngicabanga ukuthi ake ngikhulume lokho. Ngiyazi asazane futhi mhlawumbe ngeke sazane. Ngidinwa lento ukuthi yenze lokho esakubona kuma TV eminyakeni edlule ukuthi abantu abamaZulu babonakala ngathi bayiziwula. Sakubona lokho emzini weinsizwa sasihleka kodwa mase usuxwaninga kahle njengomuntu onengqondo yabona ukuthi amaZulu ayenziwe yilima. Uqhuba lokho yena lo mfo. Ngiyaxaya ngoba naye ngathi umZulu angazi noma uye noma mhlawumbe uyisoka ngale kwamanye amazwe. Lento ukuthi athi akho umuntu eKZN MK owazi politiki into abayazi kuphela ukuthi kwaza umkhonto kokudelela wonke umuntu omzose kwaZulu Natal. Uchaza ukuthi kwaZulu Natal ngokwakhe akho umuntu ofundile wazi understand ipolitiki. Siyazi ukuthi abanye abantu bayafuna ukuduma futhi bayakuthanda ukuduma. Abanye bayathanda ukuba osomahlaya. Kodwa umuntu uyabheka ukuthi inahlekisa ngayo. Akwazi ukuhlekisa ngesizwe sonke samaZulu ngoba abanye abantu mabeyilalela lento bawubone ngathi wonke amaZulu awazi lutho. UFloyd lona uzoba uSecretary General ngoba ukuthi bona bazi kangcono kunabantu abamaZulu. Wensizwa wakithi akanoma uyibona le video yami. Anoqaphela lelihlekisa ngaso. Akubona bonke abantu abazokuhleka amashayeni mangabe ngosomahlaya. Akwazi ukuthi ungahlekisa nesizwe sonke samaZulu. Akwazi. Ungahlekisa ngomuntu oyedwa noma ababili laba abakuhlekisile. Kodwa makujeneralize kanje ingcwenso into yenzayo. Ingcwenso.